Bazalwane, siyabonga kakhulu. Ngikholwa ukuthi isikhathi esiningi bekuhlale ngizwa umkhongo ethi uJesu Kristu uyinkosi, noma umkhongo bethi uJesu Kristu uyinkosi. Njengomuntu oqaphelayo ngoba sesineminyaka sinabevangeli. Ngibuza lo mkhongo lento uyithatha. Lesiqubulo ngeke ngisisiqubulo. Umkhongo uJesu Kristu uyinkosi. Njengomuntu ubona umoya bese yakwazi manje noma ngimncane umkhongo bazalwane kodwa uyakwazi ukuthi angihloniphe. Abuza baba uthathe impilo umyalezo uJesu Kristu wangichazela ngisondela ama-voice note iy'thumelo zababuthibane. Amen. So sibonga kakhulu uNkulunkulu babuthibane uzivakashile eMpumalanga. Ngibonga lethu uNkulunkulu alisebenzisile umkhungo sikhuluma ne-fraternally bakwamukela ngendlela e-right. Siyabonga kakhulu baba, sijabule kakhulu nathi ke siyibandla nabazali esikhonza nabo uyabona bakhona la siyibandla lase-Elohim. Siyabonga kakhulu ukuba yiphathi yale nhlanganyelo ebaluleke kangaka. Amen. Ngiyabonga. Bazalwane siyabonga kakhulu uyena umfundisi wethu lona esikhonza naye. Ngiyacabanga ukuthi makukhona abajoyina abafuna ukujoyina iKhalezi baningi abazali bakhona lana. Ungathini umakhelwane wakho ukuthi ujoyina kanjani, ungena kanjani iKhalezi. So nami khona phansi kweKhalezi ngiyakwazi ukuthi ngikufake uma ufuna ukungena eKhalezi ulalele iy'tshumayelo zonke iy'nsuku lo baba loshumayela zonke iy'nsuku. So uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. So siyambonga uNkulunkulu, ngicabanga sekuphelile akusekho okunye okusele. Ucela ukuthi njengoba nihlezi kanjalo nje ninganyakazi, kukhona abazonilethela khona benibonga ukuthi kade nikhona. Izwi enginalo uJohn chapter 1 verse 12 elithi bonke abamamukelayo wabapha amandla. Uma umamukelile uKristu Jesu unikwa amandla. Uma umamukelile izwi kaNkulunkulu kade likhona lana uzobonakala ngokuthi ube namandla. Amandla ayaziveza bazalwane. Kuzona nini ngingajanyana-ke laphana inkulu omakhelwane abaningi inkulu ngicele umanyolo wey'nkulu. Ngihambe ngiyokomunye umakhelwane ngiyocela khona umanyolo uthathe ngihambe. Unenjala kakholwa-ke ilabantu abakholwayo ezayona. Uyangifonela ukuthi yiba umkhulu sekwenzela isimangaliso la. Inja yami uyibonile nayo. Uthi umele waphuma nje inja yami yamanasangana. Yasangana yaze yavuza ngamathe ngabona izomluma kwamina ngayivulela umnyango yaphuma yahamba ngegate. Manje angiyazi nokuthi yashonaphi. Namanje ngisemkhulekweni inkosi sambule kulo mzalwane bekwenzakalayo. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Ngoba angazi ukuthi yini into yanjalo yana kodwa uNkulunkulu uzama ukuthi bekukhona bekwenzakalani ngiyazana. So lokho uNkulunkulu engicela ukuthi uveze ukuthi uNkulunkulu uyasinikeza amandla uma simamukela uJesu Kristu uyinkosi. Ngicabanga ukuthi ngiqedile. Amen.